Mhlawumbe ngathini ukuphawula kwakho kulokho? Yebo. Mama uyintatheli noma mhlawumbe umnikazi wasesiteshi lezi. Ngintatheli. Hayi, akuvamisile ukuthola intatheli eyidala kangaka. Eyidala futhi isigqoke ngendlela ehlonipheke kanjena cha manje. Cha kuyasho ukuthi intatheli yasemakhaya impela. Umsazana kuMsinga FM umsasazela lentwaza khona la emse wamaJoze Matshematshe Sigodi sisemngcwabeni inkosi yamagcokama njengoba sonke sazi ukuthi umsinga ugqemeke ingozi engekho kwentwala ngokwedlula inkosi yamagcokama ngesihluku esikhulu engozini ke yemoto njengamanje nginechuna lekho ngalazi ichuna ngeke ngichaze kakhulu kodwa bathi kuthiwani angabe ngisachaza lokho sawubona ba umchunisa wemukela sikhona hayi noma singaphili nalutho kodwa ke singathanda nje ukuthi kulolu suku namhlanje usiphawulele ngizocela nje uphawulele amabhinqa nje kuphela amabhinqa nje ukuthi ngaba amabhinqa azizwa kanjani Kusabagqama ngeke ivuma le Nina necute exanje emsika hayi lalela ukanakuthiwa kuyahleba noma kushoniwe kodwa kusiyaphi bacengwa nawe ume kancane siyakhuluma la sikhulume sabagazile kodwa wathi fana locutex kodwa cingwane lana njalo ngolosihlanu ikhona kanje izisheni isizofaka kuthiwa yini manicure pedicure angazi ukuthi inona leyo kodwa mangisuka la ngiyokubhala lapha icitshede ebusweni ningixolele balalethwa kuyahlekwa ke noma isimo sisibi sinjena kodwa kuyahlekeka nangu macengwane sihlekisa kanti kahle kathi sifuna ukuthi esiphawulele ukuthi bona njengamabhinqa ukukhulumela nje amabhinqa ewonke hayi wasemsinga ugoqwa nje inkulumo amabhinqa ngabe bazizwa kanjani bamchunisa kwemukela hayi ukuthi bona njengamabhinqa imini ophethe amabhinqa ngapheka ukuphatha amabhinqa ngazakhonja nayiseli amandla umuntu kulelizwe kadliwa nawe inkosi abagcoba benuwadla sibuka nje niziba nibona cha siyaxolisa asixolisa kodwa ke uma kuyusiko impilo lakhona ngeke sisho lutho mfana besemncane ohloniphe kwazi kwedlulela kaze ngimbone hilizisana nabanye abafana nabanewabo futhi endimeni yomculo wacula ale noma sebethi ezinye ingoma zakhe ulingisela ubani waqhubeka wahlonipha nje futhi wagcina ngakufihlanga futhi ukuthi hayi vele ngaze ngibona lapho ke umuntu hayi influence kamalume wakhe uThuthani Mfowandlovu mawuthi uyakubuka ngokujuba lo mfana ngisho ebusweni ngishenza befana nomgqumeni kwasho ukuthi ke umgqumeni umbone sesithela emncane esema primary emva kwalokho kwase kuqhamuka after umgqumeni umuntu uwabamba isitayela sikamgqumeni ngokugeza nokwazisa ingezo impela azoba umthandeli igcokama elisha yingakho eqhamukeni kwegcokama ngo-2011 2015 iqala liphakama wabe seqhamuka uCebi ebiza ngenkosi yamagcokama ngoba ivukane kufanele likhuze amahawu einkunzi esuke zikhona ngaleso sikhathi wayeseba uCebi futhi edlala umdlalo wakhe waphinde futhi ngo-2021 wasondela kuyingezo yasemsini yakhuphuka yangafana na before okuyinto eyaba nkulu ngakho-ke ngithi-ke ngiyamkhalela uThuthani ngiyayikhalela nami ngiyawukhalela amabhinqa onke nawo awasikhalisa silimele sonke ngoCebi Mfokadlamini kodwa ubufakazi sibubonayo njengamanje kukhona yonke inhlobo yomuntu nayo yonke inhlobo yentatheli iwubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi na kanjani uSicebi ikhona into uNkulunkulu abemfumbatisa yona ngeke sifane futhi abantu abangalivezi sifane nangaphekwa lokho ngisho isilo samabandla onke sikhalile saze sasithuma ukuthi silethe amaguqa emachunwini kulo mfowethu alimele naye kanye nakuye uSicebi Mfokadlamini asithuduzane nje ngoba
igama seliphumile kwazofika ngisho ilanga atshala ngalo ngeke usashintsha lesililo sikaNandi wagcina kusondela ugala ukwanodade ekhuza ilembe lokuthi ngeke kusashintsha bayethu namanje ngeke kusashintsha nathi sohamba ngelinye ilanga bosikhalela bawo bebekhona kodwa futhi ngeke kusashintsha ngiyathokoza kakhulu mhlambe babumchunu njengoba inkosi yamabhinqa ngethemba ukuthi uzobonile konke okwenzakalayo ngokubuka kwakho ngibona kunengezo inqwawo ngobuningi omama ababhincile mhlambe izinga lokubhinqa ngibona likhuphuka kakhulu mhlambe ngathini ukuphawula kwakho kuloko yebo mama uyintatheli noma mhlambe umnikazi wasesiteshi lezi ngintatheli hayi akuvamisile ukuthola iy'ntatheli ey'dala kangaka ey'dala futhi ezigqoke ngendlela ehlonipheke kanjena cha mani cha kuyasho iy'ntatheli yasemakhaya impela Ibalini bana kumyahlu uya